uyithandazela lezinto sekufanele uzamukele. You have to receive them Shaya now. izandla samukele ubaba, Clap hands, let us welcome. one of the sons of the house. Omunye wamadodana kuleli One khaya. of the sons of the house. Omunye wamadodana. I don't know whether to say my first son or second son, because the first son is here. Now we welcome the second son of this house, Indodana yesibili yaleli khaya. my great interpreter, my pastor, Mfundisi wami ke lo. and the man that is ordained Ogcotshiwe to lead, ukuhola, to preach, ukushumayela, to transform, ukushintsha, to change the lives of the people. ukushintsha impilo That's zabantu. what he has been called for. Yilokhu kwabizele kona. Tonight is going to lead us, Namhlanje uzosihola, and we are going to pray together. sizokhuleka kanye naye. Once more, give a round of applause to Pastor Ake nimshayele Manyathi. izandla umfundisi Manyathi. Okay. iBhayibheli lami ngiyacela nceke Nkosi. Usuhamba nemessage. Sengizothini manje? Cela shaya Jesu izandla ebusuku bathandekayo. Clap hands tonight. Amen. Hallelujah. Amen. Bayede Nkosi. Bayede Nkosi. Bayede Nkosi. Magate Usomandla so Angibingelele before sindize. Ngibingelela my bishop, my dad, my father, ongafuna ukuguga esimthandayo kakhulu egameni lenkosi kanye noma engifanisele naye sidonsene ngomoya black and gold. Hallelujah. Great minds think alike. Dr. Dube egameni lenkosi uJesu. Amen. Bingelela ngeke ngithi ubhuti omdala samawele siyalingana same year. Hayi kahle wena ungidlahlela amehla amancane. Uqangule egameni lenkosi engemgubhe ngelikhulu igeja ngithi asize naye enkonzweni. Wathi yena usonto kuTikTok ngathi ena hayi phela uTikTok wayizolo kamfundisi namhlanje uhamba nami alibogamba lenkosi ingceke zenkosi ezikhona zonke babuya Khan nesihamba nabo egameni lenkosi noma mabonke nanonke bangcwele kodwa kakhulukazi asibingele umongcwele kule ndawo asemshayela izandla umoya kaNkulunkulu okule ndawo ebusuku. Hallelujah. Nina ke kade nithandaza nengizothandazela mina ukuthi ngikwazi ukuthi ngishumayele kahle alibongamba lenkosi uJesu. Amen. Ngihamba nababa umfamati bayamaza abadala abala ekhaya nobaba umthembu unkoluleko bayamaza abadala omusa nezitayela zeingane. Esimakade Esimakade Usomandla uNkulunkulu ogcwele bayede babona amandla onke bayede dwala lethu bayede msindisi wethu bayede alpha bayede omega siqalo nesiphetho wena omdala kunensuku wawukhona umhlaba ungakasekelwa ungusomandla unamandla amakhulu uNkulunkulu wethu ogcwele
sesikhona baba emkhoneni bakhe ebusuku sesikhona kule ntaba sesikhona kule ndawo esikhethelwe nguwe sesikhona baba ugcwele emkhoneni bakho sinjengendluzela babona amandlonke yomela amanzi emfula uNkulunkulu ongcwele sizile nakumuntu kodwa size kuwe ebusuku ukuba bewukhona isiqu sakho ukuze ikhulumela wena baba wethu namandlonke baba siyabonga egameni lika Jesu. We worship you our God, we worship you our Father, we worship you tonight. Luthathe lonke udumo baba ibongo zonke singezakho amandla onke angawakho inkazimulo yonke ingeyakho baba wethu othandekayo wena okhuluma kusamazama intaba wena okhuluma kuphunza imbabala ehlane wena okhuluma uNkulunkulu ongcwele ushuqe izintaba wena obhincela ibhande legolide amehlo akho baba ongcwele avutha amalanga bomlilo baba wethu ezandleni sakho kunamagunya namalungelo onke siyabonga ebusuku siyabonga kusihlwa siyabonga abayede siyabonga alpha siyabonga omega siyabonga ngcwele ingelosi leyidalwa ziyibhuqabhuqa phambi kwakho sithungcwele amakherubi namaserafi babothandekayo abhosa inyawo ngamanye amaphiko ngamanye abhosa ubuso ngamanye ndize litshele linye lithungcwele umhlaba uyakuvuma izulu liyakuvuma wena uNkulunkulu wena unamandla onke ungophilisayo ungosindisayo ungovula iminyango evalekile uhamba phambi kwalo ibandla lakho uyalohola ngamandla amakhulu impi kaIsrayeli wayihola nathi uzasihola nakulo nyaka ngegama likaJesu sembathisa amandla akho sembathisa inkazimulo yakho sembathisa ubukhosi bakho nobuqawuqawuli bakho uNkulunkulu ongcwele egameni likaJesu sizobheka wena ebusuku moya kaNkulunkulu ongcwele siyabonga ungcwele singahlala phansi bathandekayo egameni likaJesu. Haleluya uyinkosi yezulu uphakeme kakhulu solibonga elakho igama ngimthande sethi awulimnandi ligcwele enhlizweni likhwele solibonga solibonga Jesus awulimnandi
baba njengendoda endala ubitheka isisa lakho selifika pasitedela ngoba kuzothandazeka namhlanje khona inyanga ezawuvuleka day number 8 new beginnings sake sathi eso bantu abanye baqala head office. Obegezela. Jesus obegezela. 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 Jesus obegezela. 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 Undaba ezitha uzokutshela. Ngoba bakugijino you must learn to run your race and with your pace akugabane Nkosi makubedlula abanye ungapheniki uma uphenika uzohefuzela ungaqithi kodwa yithi noma bedlula uthi ubekezela ubekezela Jesu ubekezela Jesu, obegezela, obegezela. Jesu, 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 obegezela. Ake ngikutsheleke manje. Ngicela ukuxoxela indaba nje. Ngiyashumayela njalo. uJesu ungamuzwa manje indaba yakho iphelile eBeria Road yayishumela lento ngale nkosikazi nase workshop yashumayela nase Albert Park yashumayela esitshela ngoNkulunkulu wakhe bese siyalalela bese siyenza kodwa manje sesiyazazela uNkulunkulu abasifundisa yena sesimbonile some experience sekudlule intweni sathi nayi lento uDuba yeyisho nansi lento uDuba yeyisho weNkulunkulu kaDube wasake manje nami ngifuna ukuzazela wena ngokwa ngoba kuna generation ezenza ukamfana ngixoxele Jesu siphuma sithi lathini namhlanje sithi ibibande inkonzo kanti bekubanda thina
kodwa sasihambe nathi sakhula sathi ha nansi lento eyayibanda kodwa manje siyashisa manje iyashisa manje uNkulunkulu osasambe. Oh my God. Nakho ngiqeda amandla ngiqala ngicela sivule izwi lenkosi incwadi yezenzo. Angizili kuzosho into entsha abazalwane. Ngezwakala angiphethe lutho lusha kodwa ngiphethe i-experience esophuma nayo sithi inkosi sicela ukuthi ushintshe manje i-trajectory yempilo yethu. Ushintshe manje uNkulunkulu sesikhathele uk-experience into eyodwa year after year after year. Hallelujah. Sifuna manje ukuthi inkosi si-experience yama levels amasha. Nisakhona abazalwane. So ke asiye together incwadini yezenzo chapter number 12. The book of Acts chapter 12. So funda nje a couple of verses bese ngihlala phansi. Uyalalelwa singavumi ukulalela esinye isikhathi ubesuphila kwethu ukuphila kwethu uyalalela about that time, Herod the king stretched his hand to harass some from the church. Not bonke, some. Ngizela usam ke namhlanje. Ukuthi nje welula isandla wathinta abathile. Funda ma. Kwathi isikhathi uHerode inkosi welula isandla sakhe ukuba ahluphe abathile bebandla. Verse number 2. Wabulala ngenkemba uJakobe umfowabo kaJohane. Yeah. Esebonile ukuthi lokhu kuyabathokozisa abaJuda waqhubeka wabamba noPetro. Yeah. Kwakuyinsuku zesinkwa ezingenamvubelo. Yes. Esembambile wamfaka etilongweni. Yebo. Wamnikela emaviyeni siyaphuma etilongweni namhlanje. Amen. Wamkhipha emaviyeni amane. Yilelo nalelo linamabutho amane ukuba mlinde ehlose ukuba emva kwePhasika amkhuphulele kubantu. Funda verse 5. Ngakho ke uPetro waqunjwa ejele. Yeah. Ibandla lamkhulekela ini bazalwane ibandla ini bangcwele ibandla lenze njani lamkhulekela ngani ngesineke kuNkulunkulu. wena usheshe ukhathale kanti sidinga isineke emthandazweni. Awusheshe uphume endaweni yomthandazo. Fuqhubeka ngicela uye ku verse number 7. Verse number 7. Naku ke sekufika ingilosi yenkosi. Awusuka nini madoda? Wakhanya ba ejele. Kuzokhanya. Kuzokhanya bazalwane. Qangule kuzakhanya this year. By fire by force. Yes. Ingilosi yamthinta ohlangothini uPetro. Elesingisi lithi ingelosi struck him. Yamshaya. That's a proper translation. Yes. Yamshaya ohlangothini uPetro yamvusa yathi sukuma ngokusheshsha. Nakho ke sizoshesha.
bese wamaketanga ezandleni zakhe. Yeah. Ingilosi yathi kuyogqoka ufake nezicathulo zakho. Yeah. Wenze njalo. Yayisithi kuye yembatha ingubo yakho Yebo. ulandele. Nakho. Waphuma wayilandela. Wayengazi ukuthi lokhu okwenzekayo ngengilosi kuyiqiniso. Kodwa wayecabanga ukuthi umbono nje. Sebedlulile kubalindi bokuqala nabo yesibili bafika esangweni lensimbi eliya emzini elayivulekela ngokwalo. Nakho ke Baphuma badlula umgwaqo wokuqala. ngicela uye ku11 bese siyakuthandaza. Verse 11. Isasangulike ingqondo kaPetro. Yeah. Wathi manje sengiyazi ngokweqiniso ukuthi inkosi ithumile ingilosi yabo ukuba ingikhulule esandleni sika Herod nako konke okubhekwe isizwe samaJuda. Ukhona igama lesilungu elithi verse 11, and when Peter had come to himself, Esefikile kuye uqobo noma engqondweni yakhe. he said, now I know Wayesethi manje ngiyazi for certain ngeqiniso that the Lord has sent his angel ukuthi uNkulunkulu uyena othumele lengilosi and to deliver me from the hand of Herod. ukuba ingikhulule esandleni sika Herod. Ufuna lapha ke nalapho ke, and from all the expectations Nako konke bekulindelwe of the Jewish people. okulindwe amaJuda. Kunama expectations a negative abawalindele ukuthi uzawa ngeke kulunge, but the Lord, I'm saying but the Lord has sent his angel to deliver me. Ngicela 10 minutes bathandeka. Lo Herod lo akuyena lo owazingela uJesu, akuyena lo owabulala uJohn, lo no Agrippa lo. Khona uHerod the great, kube khona uHerod uAgrippa, bese lo Antipas. Kodwa oHerod bonke lo mzukulu womunye nomzukulu womunye, ngoba khona imindeni nje egcotshwe isihogo. Nikhona abathandeka lapha sithola ukuthi ke sifundile ukuthi uHerod kwelulwa isandla phezulu kwabathile bebandla. Hayi ngeke ngicela ijazi lami mfamathi, ngifuna ukudemonstrate le. Kwelulwa isandla phezulu kwabathile ngoba lithi iBhayibheli ngizoshaya umelusi bese ngihlakaza izimvu. Akafuni ukushaya bonke, kodwa khona abantu abatargetayo endlini kaNkulunkulu, azi ukuthi nxa eshaye bona uzonyakaza, uzothiwa kwenzakalani ngoba eshaye nje abathile. Waphumelela ukuthi abulale uJohn, uJames umfowabo kaJohn. Wabona ukuthi amaJuda ayajabula ngalesi senzo, sekukhona inxokozelo, bayafa abantu. Wabamba noPetru, kanti ubamba umuntu oronke. Angize buso ubamba umuntu oronke okwathiwa kuye phezulu lelidwala, ngizolakha ibandla la. Wena awusani Simon kaJona, kodwa uya Peter, and upon you I will build the church. Wambamba number 2 ngensuku ezironke zePhasika. Wakufana kubulale last year uSathane, sewuze wawela wangena kulonyaka ngeke sakuthola. Ngifuna baba ukwenza lento.
Maloko salama. Sizothandaza ebusuku. Sizokhuleka khona sizobakhipha. Khona bazophuma sanyafa. Ayavaleka into yenu bafana. Umfama kaye umfundisi. Wambamba wamfaka etilongweni wafaka amasota angazawu 16 nikhona abathandeka bese iBhayibheli ixoxa indaba ethi imfundiso umnyando inceke kaNkulunkulu itholakala ihlele etilongweni asizwa ukuthi yayithini kodwa isetilongweni kodwa sibonga uNkulunkulu ngabantu abathi ingceke uma zisejele bathandaze bangasizakali ku TikTok ngiyacabanga mamtho ngoba kukhona igaba ezikhona ngiyacabanga ukuthi what how Jesu ngahamba phezu kwamanzi Jesu ngashiya konke ngakulandela Jesu wathi ibandla zolakha ngami waqala wakhuluma icathulo wayilahla phansi eyibuza imibuzo yokuthi kanti lento engayilandela yini wakhipha ibhande wabeka phansi asitshela ukuthi wayethini kodwa sitshela ukuthi bayathandaza ngaphandle ibandla liyakhuleka othi mhlambe vele ngizofela la nale ngubo ngiyayikhipha ngamanye amazwi la sibona a picture of a depressed Peter sekufe nabafowethu ngishiye kufe abafowethu sengisetilongweni mangiphuma la mnyafa angiyeke lento khumuli cathulo zokushumayela ivangeli ngiyaliya ibhanda leqiniso ngiyaliya the garment of praise ngiyayeka ngilinda ukufa kodwa liyathandaza ibandla ngaphandle bayabubulo mama ngaphandle bathi singala ngicela utshele nje makhelwane wakho uthi ngicela ungikhulekeleke sineke ngicela ungakhathali kungithandazela mhlambe lo munye ushesha athi akhathale ngicela ubheke omunye uthi ngiyasidinga isineke sakho ngiyasidinga noma sengilele phansi sengiphuza ngiyasidinga isineke sakho noma sengikhala hayi baba ngicela ukuza la be conference lamadoda ngesizoxoxa sivule sithi mhlambe soluvala ivesi ngalolo langa sovula sithi ena athi omunye kubhlungu ngithi bheka la athi omunye ngisejele ngithi naka ama record ngiphuma khona akakhale nje amadoda ngeyikhale nje ingcebo ngoba sometimes sifika la ngamasonto sibe yigora senishumayeze ngimike phansi ngoba into yaphezulu mayisikwemphethe into yaphezulu kodwa uthi ungena ushaya ukhiye emotweni ushaya ukhiye emotweni ibuye ireality ingane ayikhokhile esikoleni
unikela ungenanga irent yafuneka amakholo agcwele kodwa wanikeli kunalokho athi ngidla imali kodwa sidinga omama besineke abathi ngifuna wena ngifuna wena Nkosi ngifuna ngenhliziyo yami ngenhliziyo ngifuna wena ngenhliziyo yami wake wathi baba umzimela sibanxeba phansi kwamasuthu ngesingene emnyango lapha siyikhaphuli singabambene ngokucecana kanti masifika ekhaya umnqubu ziyasha kodwa bazalwane isineke senza ukuthi amazulu athumela ingelosi lithi ngesingisi the angel of the Lord came in and struck him. Kimi ukuthi yathi yamshaya ngathi yathi snap it out. Vuka wena uyena owethuna owejele ayisithi ziphi icathulo ngoba bathandekayo khona indawo la khona izinto ezingayishiki masikhishwa uLazaro kuphela kwathiwa ingubo zethu ayisana kodwa khona ingubo khona icathulo esiphuma nazo khona into zethu engafanele isale etilongweni khona ingubo yendumiso kube nayo ngoba ngisayidinga ngaphandle khona ibhande ofanele ngiphume nalo bese eseBhayibheli lithi iBhayibheli yathi ngilandele arise Africa arise yathi arise bese uyangilandela ungathatha ba bese uyangilandela mina ke ngafika lapha eThekwini ngama 90s wasenquthu irobot liqala ukukhandwa manje lifuthi lilodwa kodwa ithi lento babudube ithi lento yathi ngimlandela umnyango wayivulekela ngaqala ukubona entweni othiwa imall mina umnyango wayivulekelayo kodwa futhi awuvuleki noma kanjani kumele uyiposition nesensor shanda siya ume phambi kwesensa bese uyakusensa umnyango bese uyavuleka umnyango bese uyaphuma haleluya namhlanje siyaphuma ejele angilaze lakho mina lami ngiyalazi I'm getting out of my prison hallelujah number 2 wathiwa baya esangweni lensimbi elibalidela edolobheni ngamanye amazwi out of prison into town kwenziwa edolobheni it's an economical center so in other words lomthandazo out of the prison into your money again show namhlanje kaMamelika into your work into your provision hallelujah siyasebenza ingane zethu siyaqashwa ingane zethu iminyango izovuleka siyaphuma ejele siyangena edolobheni bese kuthiwa bayongena emzini la kuthandazwa khona in jail you're getting out in town you enter in the household you enter anengizwe thank you umrento awuphele manje singene emzini yethu
singena into households ngegama lika Jesu. The devil is a liar ngegama lika Jesu. Out of prison into town besekuthiwa angena endlini khona iculo engivala ngalo awuthi shaya kakhulu indlela ayizange ibelula kodwa ngoJesu John yaka indlela ayizange ibelula kodwa ngoJesu nakho Jesu igcwala le yebo ukhona ngenayo indlela ayizange ibelula ayizange ibelula ukufika lasesikhona kodwa ngoJesu kodwa ngoJesu igcwala lethu saphumelela utangijima yonke lendlu Jimmy, you're gonna do it. Hit.
Amahubo 18 verse 16. I'm handing over now. I'm telling you, Sean. Verse 16. Amahubo 18 verse 16. Yeah. uJehova welula isandla sakhe esezulwini wangikhathanisa ulula isandla ekuphi wenza njani wangikhathanisa wangiqhakathisa wangiqhakathisa ulula isandla esezulwini wangiqhakathisa phuma kuleyo ndawo aselulu isandla aqhakathise mhlambe so comfortable qhakathiseka namhlanje so gama lika Jesu